Wengenza kwezinye ithemba ukuthi ngiyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka inkosi yo-admin. Uma uqala ngale channel qinisekisa subscribe sifuna zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Usefikile kuThabo Bester enkantolo kodwa ke uyacomplain ukuthi njengoba ke la akazange ke ayidle breakfast ngoba ke beyinoshukela omningi kanti ke yena une-diabetes wayethi noma ke wayesethi njengoba ke engadlile kuphoqa ukuthi ke engawagwinya amaphilisi akhe ngoba ke akadlile. Uthi ke uthe noma ke ethi sethu uyagqoka wanqatshela ukugqoka izingubo zakhe asithanda. Okunye ke noma ke okuqaphelekile ukuthi ke intombi yakhe ayimbheka ke nokumbheka ngesikhathi ke ngena ke wenganzayo. Fisa ukuthi izuvo lakho nombono ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Hlala phakathi comment section ungakhohlwa ucinezela subscribe uzothola ke zonke izindaba esizipostayo kuyona ke le channel yethu.